Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke. Makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso. Ngane kwethu ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi channel, ulike i video, ebese ke uciphiza i notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi ke mangiphosta i video kule channel, wena ke bese uthola i notification, then ngokushesha ebese ke uyangena kuleyo video uyayibuka. Zikwi Trend TV, siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Osukwini lanamhlanje ke kusihlwa ke nje ntambama laphana ke endaweni yaseThekwini, kuthiwa ke kunosomatekisi khona ke laphana ke eThekwini ke ePoint obeyiqhawe kulona ke usuku lwanamhlanje kusihlwa nje ntambama, okuthiwa ke laphana ke uthe ezihlalele laphana ke eyibhakele nje imoto yakhe laphana ke egarage kaSasol laphana ke ePoint, kuthiwa kube sekuqhamuka ke amadoda ke amane ebehlomile ke eyizingovolo. Kuthiwa ke afike avulela ngenhlamvu, ngenhlanhla wakwazi ke ukuthi ke akhiphe isibhamu sakhe, naye ke wasedubula back ebhekise kuzona ke izinkabi. Kuthiwa ke eyodwa ke yezinkabi idubulekile ke yase ke ishona khona lapho, then ke laba bathathu bakwazi ukuthi ke baphulukundlele babaleke. Okubuhlungu kulesa sigameko ke kudubuleke nomuntu wesifazane obezidlulela nje ngene nalolu daba. Kushuthi ke uthole ke lokho abakubizwa ngokuthi ke iphiko. Iphiko ke ukutholwa inhlamvu, uthola ukuthi ke awukho nalapho okudutshulwana khona, kodwa ke nje inhlamvu iqonde kuwena after ke isuka la ekade ke idutshulwa khona ke. Kubhlungu ke lokho ukuthi ke ukuthi ke kuchaphazeleke kumuntu ke obengahlangene ke nesigameko, kodwa ke nje sithi kusomatekisi ube yiqhawe kulona ke usuku lwanamhlanje. Bafethu, make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mina la ngizohlezi ngikhona bafethu, ngiku-update ngezitrendayo, ikakhulukazi ke igemegeme, most of the time eyisuke ithinta ke igebengu, okuhlanganisa ke nawo ke amaphoyisa ase South Africa, ukuveza nje isayidi ke elihle lamaphoyisa ke akhona ke la eNingizimu Afrika. Bafethu, asihlangabezane kwi-video elandelayo.